Emhlabeni kumnandi-ke kodwa ngoba uyakwazi ukuthi uhlangane nomuntu owawungayena i-type yakhe. Sekuwuyena-ke manje ongayona i-type yakho. Uthola ukuthi amane akucela 10 into ongayazi nokuthi isakhona emhlabeni. Uthola ukuthi wawufunda naye hlampe nje esikoleni. Useyolokhu exoxisa-ke ngey'ndaba zasesikoleni elokhu ekubuza omemhlatshwayo. Abanye uthola ukuthi nje uma bekwenza futhi ufile ukuthi hhayi awuyona i-type yabo. Kodwa manje indlela umhlaba osubashaye ngayo usufisa ngisho ukubenzela i-braai, ubabonge ukuthi ngiyabonga ukuthi anibanga nice kumina ngalesa sikhathi ngoba hlampe nami ngangophela nginjengani. Umhlaba-ke lona y'ngane zami, uyahlaba, uyahlabana umhlaba uyahlaba.